Lolimi lunjalo. Uthi ulimi yisitho esincane kodwa luvuthisa ihlathi elikhulu. But baba indaba kuthi lithi iBhayibheli, the tongue is like a rudder. Can I get a mic? Can I get a mic? I just want to make rudder. Somebody shout the rudder. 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 Uyabona lama lemikhumbi yaka Shane elethe impahla zenu. Uyayibona kupa kwamakhontena kangakanani? Ayina steering esikhulu asibambayo lo driver yo athi ngihamba ngideliver impahla eSouth Africa. No, phethe iphini elingaka. Lingaka le phini. Ulithi kancane nje lo mkhumbi le. Ayithi kancane lo mkhumbi le. Athi kancane lo mkhumbi uconda. Ulayisha ama-container, kuvela amagagasi, kuvela imimoya, kuvela ama-storms. Ulwandle lulwe. Luthi luyala ulwandle, udriver umkhumbi. Athi 29 knots, 50 knots. Because umkhumbi awuhambi ngama-kilometer, kuthiwa knots. This is a small rudder that stir up the whole ship. You see? Big as it is, Titanic, it doesn't have a big steering. It's got just a small pin, is a rudder. Now, uJames ukhuluma imfihlakalo uthi your tongue is like a rudder for your life. Meaning, if you understand the secret mawuzi imfihlakalo yolimi lakho, you can stand up impilo yakho. Njengoba impilo yakho manje is going sway. Huh? It's going to this way, of which is a wrong way. You can stir up impilo yakho with what? With the tongue. With the tongue. Say, "Hey, hey, buya ngapha, buya ngapha, buya ngapha. Jik, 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 jik. Usuke ebuchakeni, suke ebuchakeni, boy, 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 boy. Bheka le, bheka, bheka le. Siyale manje, siyale, siyale." Hallelujah. Hey. How? How? By confessing, by talking. Because the Bible says, "You shall decree a thing, and that thing shall be established." Lithi uyoyisho into, lento oyishoyo iyokwenzeka. Nabokhabashana nabasana. Now, malithi ke, you shall decree a thing, and it shall establish. Baba. Ma kusho amagama uzoyikhuluma into ingekho because we establish yena nemane establish, we establish into eqala from the scratch. Lithi you shall decree a thing. There's nothing, but you shall decree a thing, and nothing shall be established. Siyabona yoqala yakhiwe lento ifoundwe ingekho. Ideclare ubani? Ideclare nguwe ngomlomo wakho. So uthi uNkulunkulu, "This book of the law shall not depart in your mouth. Thou shalt meditate, thou shalt confess it." Confess it. Someone shall confess. Shall confess. Thou shalt confess it. Thou shalt confess. Thou shalt talk about it. So njalo ku chapter 6 verse 5. Athi le ncwadi le wokhuluma ngayo uhamba, ukhulume ngayo kubantwana bakho ulele, ukhulume ngayo uhlezi, uthi le ncwadi yomthetho ubese abantu bakho uyibophela la esandleni ibe ibhengele, athi uyibophele entanyeni ibe inecklace, athi bese uyibeka naku-forehead, athi wayiloba ngisho kuma-doorframe. Hayi, hayi, hayibo, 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 hayibo! Uthi uyayibhala nakuma-door frames akho, uthi uyayiloba uyibeke kuma-door frames akho, kwazeke ukuthi wena ungokaJehova, wena unqotshwa. Ubhala ivesi uthi kade ngimncane kodwa manje sengimdala, angikaze ngibone okaJehova. Ngiyalifoni, ngiyalifoni, ngiyalifoni. Angikaze ngibone okaJehova esenqotshiwe. Ubhale wena uthi kathi usesimeni esinzima, izinto ayihambi kahle, uyayibona impilo yakho yonke iyashelela iyedakeni, bese uyasuma uthi, "I was young, but now I am old. I've never seen." The righteousness forsaken. I've never seen even abantu abakhe becela isiko. Even this child begging for food. I was young, but now I'm old. I've never seen the righteous being forsaken, even their children begging for bread. Bese ngamdala, ngimncane, kodwa sengize ngimdala, angikaze ngimbone owaJehova. Bazalwane, angikaze ngimbone okaJehova eqotshiwe. Ah, Moya Ngcwele, siyabonga. Eyi. Jesus. OkaJehova. kaJehova eqotshiwe. Sengimdala, angikaze ngimbone okaJehova. Bazalwane, mina angikaze ngimbone okaJehova. kaJehova eqotshiwe. Isimo abantu abangakholwa mababheka bathi it is finished. Baze benza amaphathi. Hey. Bathi it is finished. Ooh. Kanti abazi kuthi okaJehova ufana nefieri. Nayazi ifieri? Ifieri, the more unyathela ispring, the more sinyathela is the more siyingozi kakhulu. Bazalwane, asena nje siyiphethe, bazalwane. Baningi. Ngithi manje, when you study the word of God, that's why you confess ukuthi ungizungezile ngasemuva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwami. Jehova uyangazi, Jehova uyangihlolisisa, ngaze ngilele, ngaze ngivukile, ngaze ngihamba. Uyambona uJobe ne? Uyambona uJobe ugcwele ilonda. Jikele umfazi wakhe, jikele nabangani bakhe, abantu abangani bakhe. Jobe, wena Jobe, udla isono wena. Confess, udla isono. Uthi uJobe, kodwa mina, cela mic yami bhuti, kodwa mina ngiyamazi ukuhlengwa. Kusho uJobe, sejike umfazi wakho uthi thuka noNkulunkulu wakho ufe, thuka noNkulunkulu wakho ufe. Uthi uJobe, mina ngiyamazi ukuhlengwa. Uthi lo mhlengi wami uyaphila. And bathi prophetically uJobe makakhuluma so lithi bathi he saw Jesus before time, because uyamuzwa muzakathi ngiyamazi uNkulunkulu wami, uthi ngiyamazi umhlengi, because now umhlengi uJesu, asuNkulunkulu. So bathi ke prophetically uJobe wakwazi ukwenza fast forward ngamehlo kamoya, ayobona iprophecy yokuza kaJesu. Uthi ke manje Jobe, mina ngiyazi ukuthi uthi mina, alright, laba abanye abazi, but mina ngiyazi. Now the thing is, yini oyaziyo wena? Uthi ngiyazi ukuthi owami umhlengi yaphila. Uthi noma senginje, isikhumba sami sishabalele, ngiyokumbuka ngingenamahloni. Oh God, Jobe, ugcwele ilonda. Jobe, inkomo zakho zifile. Jobe, kuphelele ngawe, nomfazi ukulahlile, nabantwana bakho bakulahlile. Uthi Jobe, bangilahle bonke, kodwa umhlengi wami akangilahli, ngiyazi ukuthi uyaphila. Maybe angizazi ezinye izinto, kodwa yini into engiyaziyo? Ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyophila. And uthi noma isikhumba sami sesinje sishabalele, kodwa mina ngiyokumbuka ngingenamahloni. Ayi, besafika ku-43, athi kade ngizwile ngokuza kwendlebe, kodwa amehlo amabonile uJehova. Bese athi ngiyazi ungakwenza konke, futhi necebo lakho ngeke livinjwe. Wenzani uJobe? Nencwadi yomthetho usebenzimeni, kodwa ayisukanga elimini lakhe, isekhona, ingasuki lencwadi noma sekumnyama, ingasuki lencwadi noma ungasasebenzi, ingasuki lencwadi noma uthole incwadi ye-last shift. Hey, shout ingasuki, shout ingasuki, ingasuki. Sebakudivozile, bakulahlile, ingasuki. Uthi ngiyamazi umhlengi wami, uyakhona, uyaphila, ingasuki. Soyi-fail i-matric, ingasuki, ingasuki. Shout ingasuki, ingasuki, ingasuki. Shout ingasuki. Shayela uNkulunkulu izandla. Wow, kaze ngiziphelile. Hayi, shout ingasuki, ingasuki, ingasuki. Ngiyakwazi ukusuka lencwadi. Le ncwadi ayihlali uma ngabe kumnandi, ihlala noma kunzima. Into zingasuki, le ncwadi ihlala. Shenjalo Jobe. Athi kanti umuntu akasempini yini na? Athi insuku zomuntu ozolwe wesifazane zifana nesaluko, insuku zakhe ziyaphela zihamba. Athi umuntu ufana nefu, liphela lihamba. Athi uJobe, ukube benginamandla ngabe ngimbizela uNkulunkulu ekhothe yasezulwini, siyothetha indaba, ngoba ngiyazazi anacala phambi kwakhe. Athi lokho okungisabayo sekungehlele. I think the times like this, I need a loyal friend. It doesn't matter what I've done, but I need a loyal friend. Ngidinga umngani weqiniso ngekhathi ezinjengalezi. Asanamfazi, akanabantwana, avaleke manje uJob 43. Athi uJehova wanezela kuJob, wathi wanezela amakamela, wanezela abantwana, wanezela, wanezela, wanezela nomfazi. Manje zanganezela ngabe umfazi, wanezela, ufuna anezele nomfazi. Semakhaya ingasuki lencwadi yomthetho. So uthi-ke uyowenza njani? Funda sesi, ukuthi wenza njani incwadi yomthetho. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Mayingasuki emlonyeni wakho, yebo. Kepha wozindla ngayo Kepha imini nobusuku. Wozindla ngayo ini? Imini nobusuku. Ukuba uqaphele ukwenza njengako konke okulotshiwelo kuyo. Yebo, ya. Ngokuba lapho uyakuhlahlamisela indlela, lapho uyakuhlahlamisela indlela yakho. Uphumelele. Uphumelele kahle. Tshela bakhe, ngiphumelela kahle. Look at this verse. Look at this verse, it's so powerful. Look at quickly, sivale, sivale. Unaniphalisa mesh manje. Siyaqala phalisa. Asiye ku Psalms 1. Buka Psalms 1 ukuthi unamandla kanjani. Then next week, buka next week ngizobe ngichaza, next week ngizochaza the meditation. Bese ngichaza i-brain, i-neural system yakhe isenza yini, i-brain yakhe isenza kanjani, ukuthi why ula ukhona wena. Why is important ukuthi ma to meditate, ukuba lokuthula phambi kwakaJehova? And uthi Isaiah, uthi ke laba abalinda kuNkulunkulu, uthi bathola amandla amasha, bandizele phezulu. Now listen, see those who wait upon the Lord. Now waiting upon the Lord is quiet time. Ilesikhathi sokuzila kuNkulunkulu. Uthi Isaiah bafike bathola amandla bese bandizela phezulu. Now telling us ukuthi thina sihlala sijahile. We don't wait. That's why singathola amandla, because it is those who wait that get a new strength and mount high. Linde ngokubhekela. Psalms 1:3. Ngisamshumela siyayivula nje uyibuka. Psalms 1:3. Ngicela niyifunde ngesiNgisi na. Uthole cedelela uJoshua masinyane ngesiNgisi. Be strong and very courageous. Yeah, straight to 8. Yeah, straight to 9. 1 9. Yes, 8. Yeah. Keep this book of the law always on your lips. Yes. Yes, okay. Keep this book of the law always in your what? In your lips. Yeah. Meditate on it. Meditate on it. Day and Yabona leli ke manje, that is why when you do a Bible study, you don't do a Bible study ngeBhayibheli, you do a Bible study ngamaBhayibheli ahlukene. Buka leli lihlukanisa kayi-two. Lithi keep this book of the law in your lips, right? Bese ke then what? Then meditate. Yehlukanisa. Shuthi ke le ncwadi ayisuki and you meditate. Ngazi ukhohlwa bani lo. Yeah, qhubeka. Yeah. Meditate on it Meditate day on and it night. day and night, yeah. So that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Then you'll be what? Then you will be prosperous. Then you will be prosperous. Prosperity means uzophumelela. Then you will be what? And successful. No. Then you will be what? You will be shout, I am prosperous. You shout, I am prosperous. And basically, you are going to be successful. And I am successful. And I am successful. I am prosperous and I am successful. But izwa ulokanje uSams, asibale ngoSams. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. No, wayiqale la. No. Busisiwe. Yeah, busisiwe. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zabantu. Ongemi endleleni yezoni. Ongahlali enkundleni yabahlolodayo. Yebo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Kwenza njani bazalwane? No, khuluma nami sengicedile. Kwenza njani? Uzindla ngomthetho kaJehova ini imini nani nobusuku. So njengoba ifakazela ubani? uJoshua. Yebo. Kuthi uzindla ngomthetho kaJehova ini imini nobusuku. Ehe. Unjengomuntu otshaliwe ngasemfuleni yamanzi. No, ufanele kahle. Yalazi iBhayibheli. Unjengomuthi. Yebo, asinjengomuntu. Uzodlala ngami nani? Otshaliwe ngasemfuleni yamanzi. Lithi lona ozindla ngomthetho kaJehova imini nobusuku. Lithi unjengomuthi. Yebo. Hayi nina manje nina sezimnyama ke mase ngikhuluma ngomuthi. Sengiyakuthakaza ngoba uthakathi khona kini. Nina mase nogogo benu bathakaza vele uthakathi ukhona kini. No, umuthi, hayi umuthi wokuthakatha. Isihlahla. Unjengomuthi onjani otshaliwe ngasemfuleni wani wamanzi. Lo sindla ngomthetho kaJehova. Othela isithelo sawo ngesikhathi sawo. Wenzani bazalwane nomzalwane? Uthela isikhathi ngesikhathi. You see why you are barren. You see why ungatheli. You see why singatheli? Because we're running away from lesikhathi sokuhlala noNkulunkulu simeditate. Isikhathi sokuzindla sasibalekele. So manje sibhare sithela kancane because asihlali noNkulunkulu. Lithi lo unjengomuthi otshalwe ngasemfuleni wamanzi. Wenza njani? Uthela isithelo ngesikhathi sawo. Qhubeka. Oqabunga lawo alibuni. Lingabuni. Yabona. Nakho konke akwenzayo. Wenza njani? Uyakuba nenhlanhla.